Lesi isitwalo. Kodwa baba le nto yokuthi umntwana engayi eyunivesithi ave ingiphatha kabi. Kanti baba uyoyihlanganisa nini imali ukuthi umntwana akwazi phela ukuyofunda njengokuthanda kwakhe? Hayi Mazulu mdala lo mfana manje. Akufuneki indaba umfana othambile lokhu ethi university. Umfana akahambe osebenza njengabanye abafana. Njengoba ngoba eshilo-ke baba ukuthi umntwana ufuna ukuyofunda. Manje imali iyoze ihlangane nini Mthombeni? Hawu wemaZulu, uhlela kuningi ngikufuna lapha phandle. Engabe umndeni wamhlanganisani. Mseleku najula nje kangaka yindaba kwenzenjani? Ngeke ngihlale emakhupha umntanami ngingamlweli mina. Umntanami ngiyambona ukuthi unethalente elihle kakhulu. Manje ngifuna ukumvalela lona ngithi yenze njani? Yenze Sekumane njani? uthetheke mntakwethu ngoba phela ubaba mayeke walibeka nje igama kulo muzi. Akekho ophikisana naye mntakwethu. Usuzomane uthetheke. Ayikho into ozoyenza nawe. Hayi ukuthi nje iyangigulisa le nto. Ayikho into Kahleni makhosikazi, kahleni makhosikazi. Cha, Awufune kahleni makhosikazi, kahleni makhosikazi. Awufuneki umsindo la ekhaya. Ufuneka umsindo. Ngishilo ngathi akayi lo mfana e-university. Umfana akahambe osebenza. Yingakho baba kuzoba nomsindo. Yingoba nihlangene ngami nina nobabili. Ngiyalibeka uyalibeka nkosikazi. Ngiyalibeka uyalibeka Mazulu. Magebu kwami. Nihlangene ngami. Ngiyalibeka uyalibeka nkosikazi. Ngisho umntanami manje. Uthi ahambe uyofunda eyunivesithi. Zama baba ndoda, zama baba ndoda. Umfana akayi e-university. Umfana akahambe osebenza. Sengiqedile. Wemakuba, usithathaphi isibindi sokusuka le emzini wakho uzoba ngumsindo la kowami umuzi? Usithathaphi nje isibindi esingakantombazane? Cha, Uzolibisa kwami. Bengazile ngalokho mina ngibone nje nijulile phela nami la ekhaya ngiyilunga lomndeni. Kumele Wasungenelani ngizazi wena indaba yami nobaba? Hayi, ake ngihambe emaZulu ngoba uthi ngibanga umsindo kwakho. Hlala phansi, hlala phansi. Cha, Makhosi. Mseleku Hlala phansi, ngiyahamba. Makhosi, Hlala phansi. Ukamageba uyibeke yacaca le nto ukuthi akangifuni ekhaya ngivumele baba ngihambe. Akekho umuntu ohambayo. Ngiyahamba Hlala phansi, hlala phansi, hlala phansi. Wena Mazulu awuzwa wena Umuzi wami Mazulu. lona baba. Awuzwa Mazulu, hlala phansi. Ezoba umsindo nakukwami la baba. Akahambe. Sengiyakushiya manje nekhaya ngoba ngiyalibeka nawe uyalibeka. Kusho ukuthi sekuwuwe inhloko yalo muzi lo. Ngisawubona abanye abangani bakho. Hamba vele usuya kuye niyohlangana ngami. Sithando sami, Yes, baby. angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Ngiyazi qaphi futhi uhlezi ungikhumbuza baby. Kodwa manje sinenkinga la mama. Inkinga yami manje le. Angithi sasithembisene ukuthi sohamba sobabili sevasithi. Ngeshwa-ke, ngeke kusenzeka lokho. Uqaphi kanjani nje? Lalela-ke mama. Empilweni vele kunjalo yabo. Masikhula singabantu kuye kuhamba hamba siqhelelane. Kodwa kusho ukuthi ngoyeka ukuthanda. Cela ungithembise into eyodwa nje. Igugu kohlala ingelakho qaphi. Lenthemba lami wazi ukuthi ngizoyiphatha kahle. Akekho umuntu oyongithinta ngaphandle kwakho. Nami kodwa ngiyakuthembisa-ke mama. Ngoyiphatha kahle uzobuya. Hlezi ngikulindile. Kodwa mina ngifuna ukuhamba nawe qaphi. Khululeka mama. Awu hey mntaka baba. Awusangivusi mase ukhipha inkomo usizise emadlelweni. Hayi kanti wena Landle. Akukho lutho nje mina bengisayicabangela. Ungasuka nje ekhaya ndoda ungishiye uzocabanga wedwa la esigangeni. Uzokwenza njani makufika abafana bekubhola? Uphethe nenduku ongakwazi ukuyisebenzisa la. Uyakwazi nje ukusebenzisa induku mfana wami. Eh? Ungavika nje mangathi angiphuzane la. Hayi kodwa Mthombeni ngathi usudlalela etsheni efayo ke mfana wami. Ehlokini lo. Hayi. Uzokushaya yes. Hayi kwenze njani kwenze njani kwenze njani manje ndoda yini inkinga yakho kanjani manje kwenze njani? Lethe iqale sakudlala yini naye kanti uyagula manje. Azu Angela mfethu. Yini wenzeni mntaka baba wenjele uye lo ucishe ungilimaze kanje ngenduku. Azi inhliziyo yami ebuhlungu zalo. Ukubona umuntu engangithembisane naye ukuthi mina naye sohamba sevasithi kodwa manje kusenzekanga. Wemfowethu, futhi impela ikudlisile le ntombi, uyayithanda le ntombi yakho mfowethu. Eish. Lwandle mfethu, ihluleka ngisho ukuchaza. U-Angela phela ubesefana nomphemu wami wokukhosela. Njengoba wazi ukuthi useyangishiya uyobona abangcono evasithi. Hawu hey, useyodlala abafana basevasithi. Uyodlala o-cheese boy umuntu wakho mfowethu. Hayi usuyangibhedela manje hayi. Hawu lutho zalo ngikutshela iqiniso mfowethu. Jamludi. Yapho hey. Habo hey. Ungabe ukhona lo mfo kaSibindi la madoda. Eyi abafazi bayahlupha kwathuleka kangaka nje. Trust mngani wami. Hawu mfo kaSibindi. Kanti uwe? Hey kade ngakugcina. Hey angiboni man. Hey hey hey. Not stress man, hey amakhosikazi mfo. Ah mfowethu. Uright kodwa. Hey. Hayi kade yagcina lo mfo. Yasho ukuthi ugane wasukhuluphala kangaka. Hey ndoda, hey abafazi bahlupha. Hayi uyinsizwa man. Yeah mfowethu. Hey Sibindi usowakha kangaka ndoda. Hey mfowethu ukuzama phela la nala ngifica ngidla kamnandi man. Hey mfowethu uzongishayisa ngiyafa ikhanda mfowethu man. Hey. Oh konje nawe uthe uyashaya vele la. Hayi ngiyashaya mfowethu ngizodla okudlayo yonke insipho iyawasha. Okay mngani wami athi ngikulandele into uphuza. Yebo mngani wami mani. Mngani wami. Yikho thina lokhu esikudlayo njengamanje. Hayi ngithelele mfowethu hayi. Hayi abafazi kabi. Umuntu angagcina egula yibi. Eh. Khanda lami liyashisa mfowethu. Eh mfowethu mani. Awuzwayo Inkinga nashesha. Nashesha ukuganga. Hey mfowethu athi ngilento ukuhlwaphula kancane hey. Buka thina siphelela mnandi kanjani. Awuzwayo mfowethu. Awu. Eh. Kuyacaca ukuthi emhlabeni umuntu uphelezela nini impela. Uthatha kuphi mngani wami imali engaka ngempela? Hey kanti ukulula mngani wami la yazi ke. Lento ungakhona ukuyenza nje ukuthi nje idinga ukuthi ube nesibindi man yabo. Munye insizwa vele kufanele undlule into eziningi. Fanele uqonde nje ukuthi la ozoleli gxathu ozothatha njengamanje akulona nalombango. Kodwa nje mngani wami Jesu mina ngizokuthatha khona la ngizokusa khona kusasa. Nawe khona uzokhona ukumela abafazi bakho lobasho ukuthi bayinkinga. Kodwa nawe mngani wami washesha uyithatha inqomo lezi. Indaba zabafazi mina ngazi. Kodwa mngani wami kusasa ke soya khona. Kusasa ngo8 siyavuka siyakhona. Kwenziwani lapho siyakhona mngani wami? Funa ungitshele ngizokwazi ukuyilungiselela. Oh mana mngani wami njengamanje angikafuni ukuchazela ukuthi kwenzakalani. Njengamanje ufuna sidle ibhodlela nikubuze indaba zethu zakudala. Hayi sohamba mngani wami ngoba nami eyi xakekile mngani wami sengingenza noma yini manje kufanele ngiyenze. Mana Jesu mngani wami abafazi uthi bangaki? Babili. Hey mngani wami Wazulu noMakhuba. Hey wasubenza nabafazi ababili indaba. Hey kwakuphoqa isimo mngani wami. Yini mngani wami? Eyi soyixoxa ilanga sidla utshwala mngani wami. Hey mngani wami man hey. Kaneko. Khulekile. Yini lokhu ngimtshelile nje mfowethu futhi la akufanele lokhu kuza njalo. Kufanele thina singene senze lento ngoba ufuna ukuba nemali. Uphi umsebenzi engizowenza mina? Thula wena, thula wena. Songena phansi uyase ngitshengisa ukuthi Kanti ungilethe kuphi lo msebenzi uthe uzonginika wona? Yena nsizwa wathi sethulu la. Ndoda madoda, ngavakashela wena namhlanje ngingabe kwenze njani? Thatha umkhulu. Ngize la kuwe nomfowethu la uyakhala naye. Ufuna ukwenza ukunotha njengami njengoba nami nginothile. Qhubeka. Umfowethu esengana naye sengayikhulumela. Madoda. Ndoda madoda, ngikhala ngani? Hayi, nyanga enkulu Nkalibomvu. Nenkinga lapha emzini wami nganwe isithembu. Ayi manje kwezomnotho ayiyantengantenga phela. Akuhambi kahle. Manje umngane wami ungithembisile ukuthi ke uzongiletha la akasizakala khona. Yikho ke nje sifike la. Ayibo! Akuzwa ndoda madoda. Ngithatha la ekhaya ngabe uzoyimela yini? Hayi sengidinga noma yini unyanga enkulu. Sekudingeka noma yini manje inyanga enkulu ayi. Zohanjelwa abafazi maqhubeka kanje. Hayi makunjalo ndoda madoda futhi sosebenzana. Futhi sosebenzana angithi ke akufike la kusasa. Uzophalaza nganawo umuthi. Nawo umuthi. Uzophalaza 4 days nomgodi ngale ngaphandle. Uzophalazelwa kuwona. Umgodi owubhada. Themba ukuthi la uzophalaza ubuye ugeze nangawo. Yeah. Bese ke uzobusubuya ke la kimi ke ngizobe sengitshela ukuthi siqhubeka siyaphi. Awu kalula nje kanjalo. Ayikhona amadoda aphilayo ngempela ayi. Awu kuleka mntakababa inkhulu. Sungakhipha ke inkanyiso ke enye ke uzobuya uyikhiphe ke masuphumelele. Yebo Nkosi. Nabo nzubula. Ngoba bese ngikulayelile ke mfowethu la. Wenze njengoba ngikutshelile. Ngoba wenza uthando kwakho. Hayi angazi. Angazi mfowethu. Angazi. Akho. Akubonga. Hayi, akubonga mfowethu. Ngavalelisi ke. Thokoza khehla. Thokoza khehla. Thokoza khehla. Wenze impilo. Sinika lo mcebo. Thokoza khehla. Simenze impilo. Uzophumelela. Hey! Akhosi. Awu, nasi isithando sami madoda, uthi ngimhlangabeze. Sithando sami, azi izinto engikubekele yona. Khululeka usabhala nje uyibone. Hayi, amasandoda amasa. Ngakwenziswa yini kodwa lokho? Buya ngapha. Qaphi kwazi kwakuhle sithando sami. Ngo qaphi. Qaphi ngiyakuthanda. Thando yimina. Sicela sihlale phansi mama. Kwazi kwakuhle. Kana mfaka singakho. Lesibili nje. Ngaphi ngiyahamba ngolesihlanu mina. Awu kodwa wangithembisa uzohamba ekupheleni kweviki nje. Ne baby, angini manje kumele ngiyofuna indawo yokuhlala nokuthi right yini. Hawu. Hayibo. Wabuke kujahile kodwa manje. Indaba entsha, indawo entsha. Manje uzongikhapha yini ngolesihlanu? Awu na kanjani? Ibuze buzelani into enjalo? Hayi ngikazi phela wena. Khululeka. Okay baby. Mina ngizokukhumbula kodwa baby. Ngathi usho mina azi. Ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Angisafuni ukuthi uhambe-ke manje. Qapha icela uyiphathe kahle ngiyakucela. Baby sikhohle into zomhlaba manje. Sidle into ezimnandi. Baby kuthenge nini lento le busizoba? Mina sami busizoba ngoba uzazi lezi zinto lesiqapha. Awu khululeka bengizenzela mama. Hayi. Indaba ongithemba. Baby soyenza lokhu abelungu bolokhu uthi chess. Ngisho nje. Baby kuhle. Khululeka mama, kodwa ayikho into enhle edlula wena uyakwazi lokho angithi. Cheers to the relationship. Ngiyakuthanda qapha. Uthandwe mina mama. Qapha yazi bengifisa lento yami nawe kube into yakho naphakade. Uthande ngikuthanda ngalo ungangenhlabathi zolwandle. Ngizoyiphatha kahle baby lasithi. Uma ungithembisa into eyodwa nje ukuthi nawe uyiphathe kahle. Khululeka mama. Mina ngizoyiphatha kahle. Noma usakholelwa kumina. Mina qapha ngiyakuthanda. Impilo yami yonke futhi isandla sami. Mama ngicela ubeke phansi. Manje baba ngoba namhlanje ukuthi uyahamba ngalo mngane wakho uSibindi. Ngiyofuna umsebenzi ngabe kuhambe kanjani? Hayi kubukeka ngathi nkosikazi ngizowuthola lo msebenzi kuhambe kahle kakhulu. Kodwa uyamthemba lo mngane wakho? Hayi ngiyamthemba sazana kudala kakhulu ngeke angifake ehlathini lo muntu. Oh kodwa indlela anemali ngakhona ayingithembisi mina. Hayi kusho ukuthi uzongifaka kuyikhampani yakhe. Hayi ngiyakuzwa baba kodwa nje igazi lami alivumelana lihambelani nje naye. Hayi funa ukumthemba kube kanye nkosikazi lo muntu. Futhi baba ngoba ukuthi yonke into isizoba right. Ngiyacabanga ukuthi nomfana useyokwazi ukuyingisethi njengoba bekuyisifiso sakhe. Hayi kuyobonakala nkosikazi mase uthola lo msebenzi nokuthi uholela imali engakanani. Ngiyabonga-ke ngisolo ukuthi uzame njengendoda. Ngoba kade wasangiza kuwe ngikhala. Nakho ukugcina kwakho ukuthi ungilalele ekugcineni ucabangele nengane yethu. Hawu uqinisile. Awungamathi ngilale manje ngikhathele usuku lami belulude kakhulu. Into zami zizokhanya phela manje ngoqedile-ke lo muthi manje. Zizokhanya impela izinto zami. Wona umcebo wakho lo. Wona umcebo wakho. Hayi sisesigodlweni wathi uzoyimela yonke. Lutho. Lutho ndoda sekukujiwe. Sekukujiwe. Hayi ke. Sekukujiwe uthe uzoyilandela imigomo yakho. Uthe uzoyilandela imigomo. Ngibe nomkhovu. Hayi lutho ke ke. Gijima ugijima. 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 Oh, ndoda madoda. Njengoba ucelile ukuthi ngikucebise. Iwona mcebo wakho ke lo. Loya mkhovu obone lapha-ke iwona mcebo wakho. Uzothi uma ufika okhalweni noma entabeni lapha, uyofika ushaye ikhwelo. Yibona abazokucebisa. Okunye futhi kumele ukwazi, bathe bafuna igazi lejiji. Sezwana ndoda. Eyi kuyazwakala nyanga enkulu, okungeke kodwa thanda ukunyukela uma kunjalo. Awukwazi ukuthi ufuna ukuceba, angingasho ukuthi ngifuna ukuceba ngomkhovu mina. Awukwazi-ke ndodana madoda ukusho njalo. Ngoba uqalile akusekho ukuhlehlela emuva. Ngoba uma ungawenzi lo msebenzi uzofaka impilo yakho engcupheni kanye nomndeni wakho futhi. Awazongifaka enkingeni usibindi madoda. Hayi. Ungathuki. Ungathuki. Ungathuki mfowethu. Hawu, sengenzeni manje ndoda? Uyangithatha la uthi uyonginikeza umsebenzi kanti uyongithwalisa. Ha, kanti wena uthe ufuna yiphi indlela yokucweba? Hayi lele nilungele into yakho ithi ifuna njalo ngibulala inhliziyo. Njengoba phela yona le mpilo le ngikho abantu belahleka kanje endaweni. Futhi uwe wonke lo. Njengoba ngikutshelile insizwa insizwa impela ukuthi le nto lesiqalile njengamanje ifuna umuntu onesibindi, fanele uqine ube indoda. Yini inkinga? Kanti emhlabeni kunjalo impela. Nawe uphila yona le mpilo. Lutho ndoda, qina qina uyenza lento efuna uyenze lento khona nawe uzocweba ube njengami. Hayi ngeke ngilungu uphile impilo nje mina. Ngisho imali yegazi. Lutho ndoda, qina ndoda, abafazi bazothini uma usubuya ungenalutho futhi ebaleni. Ngihlale ngibulala umuntu ongenze lutho. Enza ndoda, njengoba nami nje ungibona ngicwebile nginje yikho lokho. Nawe qina ube insizwa. Baba umthemba impela umuntu, hayi. Ah, qina ndoda. Ngitshela-ke madodana, impilo inzima la emhlabeni, ungakujahi ukukhula. Emhlabeni ugcina wenza izinto ongamele uzenze ukuze uphumelele. Kunzima kulo mhlaba esiphila kuwo. Hawu. Baba uma uthi kunzima, uthi kunzima kanjani ngoba phela wena nakho nesithembu. Nami phela bengithi ngifisa ukuba nesithembu njengawe, ngikhulise umuzwa komseleku nawe. Wendodana kube uyangibuza. Hayi. Hayi nami indaba ngiyithanda. Ungibona nje ngilungisa ugwayi wami lo. Kukhona. Kodwa mina baba bengithi uyabakhona nje bobabili. Into uma uyibukela kude iba lula. Hey, mawusuke ubhekene nawe akulungi lutho ndodana. Kuhle ke ngoba uyayizwela baba. Hayi mina hayi ngivumelani naleyo nto. Nami ngiyozabalaza nesami isithembu kanjani njengoba nawe uzabalaza naso nemali. Ya, kona uqinisile ndodana ukuthi isithembu sihle sibi. Hayi, kodwa nje ngamanye amagama ayisibi kakhulu futhi hayi. Mina ngisifuna usithathe. Kuhle nje ukugana unkosikazi oyedwa. Hayi uqinisile. Ungathathi ingane yabantu uzoyibulala ngendlala. Hayi, ngcono ubuyezwa ndoda. Njengoba ngintshela-ke madodana, uyabona abafazi babuye bebhede kwesesikhathi. Buka nje kuma nini sihleli la elangeni bengasiletheni lento yokuphuza. Yikho-ke ngisho ukuthi kube ngayihlalela ngangagana nje. Makhuba! We Makhuba! Yebo baba. Woza la nkosikazi. Nkosikazi ngicela ungilethele okuphuzwayo ngafa konye kade sihleli lapha phandle bese ungibekela nawo ugwayi wami emsamo. Ngizokulungisela mseleku manje nje kuyalunga. Hawu nina nihlela nithetho zoyinkomo lezane lapha phandle nizoyiletha nini? Hayi uzohamba uzohamba wena. Hayi ngosombhede. Zizoze itshontshe inkomo nihlela phandle mkhwethile. Angithi uyabona ke baba into engayithandi. Ngihlezi ngenziwa isilima la ekhaya nasekuseni ngivulelile uphilelani kanti wena la ekhaya. Uzohamba wena uyoyilanda inkomo baba umtshele okungcono mhlawumbe uzokuzwa wena. Wena uyaphi uqaphela? Hayi khona la ngisakhona mina baba. Yabona ke baba lento engikhuzayo. Ile ntombi yakhe ke le yodwa uAngel. Yiyo intombi yakhe yodwa lemhlanyisayo. Njengoba ufuna ukubuyelela imfuyo la ekhaya. Ifala la ekhaya ufuna ukubuyelela ngenxa lentombi yakhe lengasiyo. Hayi baba usuyabheda ke kodwa manje. Hawu. Bakho ke mngamo, umuntu owonyiwe. Baba kodwa angani noma ngibona ngedwani. Uqaphela la udlisiwe, umdlisile lengane mseleku. Kumele umphakamele umfana wakho. Ngizozama ukukhandela umuntu okuphalaza. Eyaphi yona lengane emdlisile? Hhayi kanti wena Mseleku uyaphambuka uqaphelana ayikho lento ayishoyo. Qaphela, wuwe okumele uhambe uyolanda impahla le. Uzosala nayo uqaphelane la. Hayi uqiniseke lapho baba ngoba vele lempahla le yezomsiza ukuthi eyokuklina amanyala lapha akazobe wenzile. Baba phela itshitshi yazi lento ngaqaphela le. Angahambe mbuwazi lokho umsebenzi. Itshitshi intombi kaqaphela. Lo mfana uyahluleka ukwenza umsebenzi lapha ku-Angela baba. Ngiyakuzwa ndodana. Qaphela. Ayibuye impahla. Ayibuye impahla qaphela. La. Ngcono ubuzwile ke ke mfana. Uhlukana nami manje. Niyaxabana nani madodana eh? Hayi uye baba lo unomduma lo ngiyathemba le ntombazane imdlisile baba le ngane. Eyawabani le ntombazane ndodana? Angisazi isibongo kodwa baye beyibize ngo-Angela. Funa ngibona umngane wami sibili. Awu baba sekumayelana nani-ke lokho manje? Ah khona udaba ufuna solidingida olusalile izolo. Hayi ma ukuthi nje kumayelana baba nokuthi uthole umsebenzi akunankinga. Yebo ndodana kunjalo. Hayi akunankinga. Yimi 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 sibili phela letha leyo nto leyo. Wethu man. Mama umuhle. Kunjani wena? Ngiyaphila ikho nje ukukhathala nelanga laphandle. Hayi kufana. Yini wabukeka ukhathele kade uhambile la ekhaya. Nihambe ekuseni libuye lishona. Ah, ngiphuma ukuyobheka imfuyo nje angithi uqaphelana akasafuni. Sekuyimina ngedwa nje. Ah, wakusona wethu phela uyakufundisa nje umfowenu umsebenzi. Hayi benobaba bayangixhaphaza nje. Shuthi wena nje la ekhaya ubenoxhashazwayo nje. Makuthiwa yenza into uyaxhashazwa. Hayi angibeki kanjalo ma kodwa cha sekudlalwa ngami manje. Hayi angikhulisanga kanjalo mina. Kodwa-ke angikho lapho mama, ngicela ukubuza. Umuntu wesifazane umbona ngani uma ekuthanda? Hayi bo qapela seniyathandana. Hayi bengiyibuzela nje ma wami. Hayi bo ngimdala phela mangaka ngiyabona usuyathandana. Hayi kanti akukho lutho bengibuza nje. Angazi ukuthi ngingathini ngoba phela abantu uthando baluveza ngendlela eyiningi. Nanoma umuntu engakuthandi kodwa uyayiveza lezi zinto kube ngathi uyakuthanda ekugcineni akuphoxe. Hayi ngiyakuzwa ma wami. Hayi kodwa lwamanje cha ngimuzwa ngaphakathi. Ithemba likhona lona. Hayi ngizwa kahle kodwa ungigila amantombazane qaphela. Hayi ngiyakuzwa ma wami. Othi ngingale laweni ngifuna ukuyogeza. Ngikhiphe ilanga. Oh, salukazi sami. Ya mfana wami kunjani? Hayi siyancenga nje siyancenga ma. Eh wasuka nje wazohlala nami kwenzenjani? Hey ukhathazeka nami. Hawu yini? Ngikhathazwa indaba kababa. Ngoba phela ngiyamangala ukuthi ubaba ngoba engenamsebenzi akasebenzi akenzi lutho kodwa nje hleze evuka ekuseni yapho. Usuke yapho ma awungixoxele kahle ngempela. Hawu qaphelani mabuzise wengane nje. Ubaba inhleko kulomuzi nje. Uyahamba nje ufuna amatoho ebuye ntambama. Kanti anikaze nalumana indlebe nobabili. Cha, ngisaye ngamuzwa ethi kuzomela ekhulume noSibindi ngendaba yomsebenzi kodwa umsebenzi onjani ke lo vusana ekuseni kanje? Hayibo. Qaphelani hayi uyangidida ke manje. Kodwa ma angimsoli mina lo mamkhulu mayengamthandisisi kahle lo mngani kababa. Ayikho indoda enemali engaka iyithathaphi thina Hayibo singazi. qaphelani uthini kimi? Indoda phela uSibindi. Wena ngathi nalo mamkhulu wakho uzohamba kuyohlala naye vele uphila kahle laphana. Ingakho engamthandisisi uSibindi. Angithi uyazi ukuthi yena uzoyithathaphi imali ukuthi eyisize. Mina ngiyahluphekela Nkosi yami ungangixeli wewe qaphelani. Cha bengingali mina ntombi endala. Ukuthi kuyangimangaza nje kwesinye isikhathi ukuthi amanye amadoda engathi esolo esokola nje njengabo umseleku kanje. Ingakho ubaba wakhe esondelisa noSibindi. Ufuna ukusizakala. Nina nginazi ukuthi ngicabanga kanjani kuleli khaya. Ayi. Umuntu impela angazi ngenze njani ukuthi enibonise ukuthi uSibindi indoda impela enemali. Benisondeze kuyo. Hayi, kodwa ngimsoli kubaba mawukuthi kumele ukuthi naye esondelane kuSibindi khona ezothola umsebenzi. Kuyamphoqa uba vele naye uqaphela umfowethu kumele esikoleni naye. Ehene. Nangobe nalo mamkhulu wakho umthanda kakhulu. Mina ukuthi angazi noma amakhandeni ahlaza angazi. Hayi bengingali intombi endala bekuwukubuza nje. Hawu makhuba ntombazane, uyaphila qaphelani mfana wami? Ya Mazulu, kunjani? Ngiyaphila. Kuhle ntombazane uphila. Sikhuluma. Sohlala phela emacansini sothini. Hey, ntombi endala. Nami ngisajika la endlini yami safuna ukuyophumuza umzimba. Kulungile mfana wami. Mazulu, awuqhubekeke ntombi. Ukhala ngani? Hayi, njengoba ngishilo ngithi dade ukuthi bengizobuza ukuthi ngabe umlilo ubusuphembile yini ngathi. Hayi, bengakawuphembi. Yindaba ufuna ukubeka amanzi? Yebo. Hayi, bengakawenzi intombi. Nezinkuni azikho nje, azikho nje kahle. Oh, hayi ngiyakwazi kuleyo umlilo ngiyakubona nje lana noQaphelani nihleli impela niyaxoxa. Angikaze nginibone nihleli nixoxa kanje. Hawu, kunjalo phela. Angithi kumele sike sixoxe indodana yami phela ikade yangigcina isho njalo. Kade yagcina ibambe ekuseni bebuye ebusuku. Hey, ngasho uphinde lelo. So thina ngithi abafana phela. Eyi, selize lafika leli langa. Uzokhumbuleka kodwa sithando sami. Hey, umwami awukho muhle kodwa. Ngathi ngizofika nje laphana kuthiwa indawo idibikile. Khululeka. Mawubhekile uzobuye nini? Baby ngiyacabanga kuzoba kuvalwa kwey'kole. Hawu. Kwaze kwakude kodwa. Hey, ne-taxi siqhamuka. Cabanga ukuthi komele ujike manje. Okay. Anginankinga yesimo sami. Ungithinta mawufika. Ngiyakubona baby. Alright. Hambe kahle. Ngikukhumbula Themba lami. Sengikukhumbule vele. Ngiphathe kahle. Alright. Mngani wami Sibindi nayi le ntombazane. Ngithola igazi lami mngani wami. Ngathi impela le. Ukuze nami ngithole ukuphumelela empilweni. Impela le. Ayifuna ngishaye namhlanje. Ya, izoshona la namhlanje. Kona ithathe mfowami. Ngishaya namhlanje. Ngiyaqeda ngayo. Mana ma. Nemoto edlulayo nje isivele yamdubula. Hawu, ngicela i-ambulance. Siyacela. Uphi Angel? Uphi Angel? Uphi Angel? Calm down, sir. Please join the queue. Hey, I'm hearing the noise. What's going on? Dokotela, Angelo Commander ngimthola ngakuphi? Okay, can you please calm down, sir? Okay, everything's going to be fine. Right, lapho. Yeah, come this side. Nasi isithembu sami madoda. Makomandi. No, there she is. I'm only giving you 5 minutes because she needs to rest. Okay? Ukuthi sithando sami. Ngiyazi ukuthi uqinile futhi uzolulama. Ngicela uvuke, uyazi ukuthi impilo yami ayiphelelanga ngaphandle kwakho. Ngiyakucela makomanda. Ngiyakucela sithando sami. Kodwa mama, ngicela ungayenzi le nto, ngicela ungangishiyi ngedwa mama. Angela, Angela. Dokotela, dokotela. What's going on? Please, what's up? Uzoba right. Angela. Angela. Fine. Breathe in.